Mangakutshela mina ukuthi ngispende more than 2 million. Vele ngendlela wangena ngawo ngiyayazi mina. Awubuyi kodwa wena. Asihlangane ngo10 ke ndoda. So bengilive ngo10. Ukhala ngokuthi mina ngigqoka amaphinifu. Uyang-invite ku live wakho uphinde uyangikhipha futhi usukhuluma kahle ngingaphandle. Onke ama TikTokers eMK akayaphume nje ekhulumeni ngepolitiki ngoba kwangazathi onke asiyashibilika manje mayikhuluma ayawa. Ngithi nje wonke umuntu nje even inyanga nje sike vala imlomo yazo ngeMK sifocus kulapheni abantu uyisela abantu izithandwa zabo konke nje kube kuhle. Khumuka makarapa amathaconsele entshebeni hilephu siyaqandula namhlanje isiqandulo kule episode sikhuluma ngodaba lika TikTok impi yaka TikTok esiyenzeke kakhulu phakathi kwezinsizwa esikhonzile la iqembu lethu lomkhonto wesizwe ezinye zisebuholini ezinye ke zikhona la social media kodwa manje zibaleke ngokufana ngoba phela umkhonto bonke labantu uyabadinga. So kune video lana eyake yenziwa insizwa ngiyikhonze kakhulu awusuwa madoda ithonga la kamhlaba yalengana umfokaTembe le insizwa ke uthisha ke ngoku profession. Insizwa ngiyikhonze kakhulu impela ngoba most of the times izinto ayikhulumayo kusuke kuyizinto eziqonde into ine sense ikona ke phela ukuthi usuke as approach ngendlela yamahlaya kodwa usuke khuluma nje eqondisa uline ngendlela eqonde ngendlela esimanga. So wayikhuza umhlola la ikhuza indaba yama TikTokers kakhulukazi umkhonto wesizwe ukuthi no abake bayiyeke lento ukuthi njalo badonsele a party into disrepute la lokhuze esidlangalaleni waphela la ku TikTok kungena wonke umuntu nje nabanye bangacela sebesizakala ngokungaboni ngasolinye phakathi kwamalunga omkhonto wesizwe. So namhlanje ke si addressa le ndaba le khona ke ukungahambi kahle kwenkulumo kuye kwenzeka ku TikTok ensukwini phakathi kuka baba esimkhonze kakhulu la ku live baka TikTok nobe nesade sikhulu ekulekeleleni ukuthi likhule iqembu lomkhonto wesizwe yena kanye nabanye ukubaba esimkhonze kakhulu babu Sithembiso Khomo lana ke ukuthi ube nokuphambana ngokwembono ke nomunye wabaholi bala eThekwini region organizer eweTheku undaba ezitha wakwabiyela sonke siyaziyo amagalelo akhe kwiqembu lomkhonto wesizwe ever since leqembu lasungulwa ngo2023 kuze kube namhlanje kuningi ke okukhulumekayo so kugcina sekukhona namagama ngathi anohlevani phakathi kwabo kodwa sithembe ukuthi ke kuzolunga emva kwestatement esikhishwe ubaba Macengwana chairperson womkhonto wesizwe KwaZulu-Natal ngokuthi akhuze lo daba ngoba nakhona naye ukhona la ke wathinteka khona njengomholi kodwa sithembe ukuthi ke ngathi kuyalunga masibuka nje kodwa sesikhuza ke nakwabanye ukuthi abakayibayeke lento yokudonsela iqembu nokuveza amahlazo eqembu esidlangalaleni kakhulukazi enkundleni zokuxhumana ngoba phela kukhona indlela zokulungisa izinto engaphakathi eqenjini. So nawa kama video ke siwaphethe einkulumo ke nani seningayibukela ngokungithanda ukuthi lokhu kube isifundo nakwabanye ukuthi lokhu cha asingakhuthaza ukuthi kuqhubeke phambili. Danki siyabonga nithokozele onke ama TikTokers eMK akayaphume nje ekhulumeni ngepolitiki ngoba kwangazathi onke asiyashibilika manje mayikhuluma ayawa. Ngithi nje wonke umuntu nje even inyanga nje sike vala imlomo yazo ngeMK sifocus kulapheni abantu uyisela abantu izithandwa zabo konke nje kube kuhle mawukuthi ziyaskema ziqhubeke ziskema abantu wonke umuntu afocus nje entweni ayenzayo keniyekele umsholozi aqhubeke nemission yakhe
Mina bengithi wonke umuntu mhlawumbe ya-understand ukuthi kungani ajoyina umkhonto. Manje it seems as if manje kwangazathi umsholozi lento wayevulele ukuthi abantu bebange ikhundla ngendlela esengibona ngayo. Wayengayivuli umkhonto wesizwe umsholozi wayengawuvulelanga ukuthi nibukane ukuthi ubani ongena esikhundleni, ubani ofike eqala emkhontweni, ubani olandela omunye ngakho kufanele kuqala ubani. Akusona isitokofela lesi nayingane. iMK yayakhelwe into eyodwa ukuthi abantu abamnyama base South Africa bebumbana ukuze bevimbe umnotho wethu ukuthi uye ngaphandle udliwa abanye abantu mahala. Unamakhampani ezinqwaba lapha eSouth Africa a-operate angayikhokhi intela ngenxa ye-constitution le eyakhandwa. iMK ifuna ukuthi ibulale yonke lonto leyikhanda imithetho emisha evikela izwe lethu, evikela our sovereignty, our true sovereignty. Lento eseniyenza la ngeke. This is not what Msholozi made this political party for. You are making a huge mistake. Mina benti mhlambe kwakhona lokuthi niba ama TikTokers nikwenza ngoba niya understand ukuthi kungane nisemkhontweni. Kodwa manje nonke ngibathe ngiyanijika ayilutho. Hayi niyalahleka man, nilahlekile. I know mhlamba nilahlekanga, nihamba kwi-mandate yenu. Nihamba kwi-direction vele okuyiyona yanifaka la emkhontweni. Kodwa ni engage ngoba lento enangicabanga ukuthi ningenela wona la emkhontweni akuyona lena umkhonto owakhelwa yona. Niyakecha. Lungisani leliphutha enlenza. Lungisani. Yabona manje ngezwe umuntu we-IFP khudule igama le-IFP kabi. Ayi ngicela nibuye nizongitshela. Manike neza umuntu we-EFF khudule igama le-EFF kabi. Ngicela nibuye nizongitshela. Buyani. Ozani phela ozani ngiyandinga. Ngiyandinga phela nje ozani. Come here. Manikeleza umuntu we-DA ekukhuluma kabi esengile la ku TikTok edumisa iDA yami uzani nizongixoxela. Hayi lento nenza abafowethu ngenza ukuthi okay. Hayi sawubona wendaba ezitha, sawubona mholi. Ngiyakuzwa nje uyakhuluma nje ulubhenqa ukhuluma. Hey ngiqonde ndoda busulu uya le nale. Mina ngifuna ungiqonde mina ngoba ngiyokuqonda mina. Ngilo umuntu onjalo mina angifuni ulungigwegweza mina. Sibona abantu besifazane, abantu besifazane ababhinqa nayo. Mina ngifuna makukhuluma nami ungiqonde. Asihlangane ngo10 wemfo wakithi. Ngizobe ngilive ngo10 namhlanje manje ekseni. Ngizobe nginabantu abahlela umcimbi wakaMashu. Ngiyakudinga futhi nawe usondele futhi nawe. Usondele futhi nawe uze futhi nawe. Mina ngifuna ulungibhinqa, ngifuna mina siqonda nenqo. Futhi wena ndaba ezitha awubuyi. Ebuholini bakwaZulu Natal nje wena awubuyi. Wena ngcono ngoba ngikufihlele kutshela iqiniso. Wena nje awubuyi. Vele wangena ngopotsho. Wangena ngopotsho vele. Ngendlela wangena ngawo ngiyayazi mina. Awubuyi kodwa wena. Asihlangane ngo10 ke ndoda. Sobe ngilive ngo10. Asihlangane ngo10. Welcome hayi. Mina njengomuntu nje okhulile onomqondo angisiboni isidingo nje sayo yonke le drama leyo yenzayo. Khala ngokuthi mina ngigqoka amaphinifu. Uyangi-invite ku live wakho uphinde uyangikhipha futhi usukhuluma kahle ngingaphandle. Hayi khoma.
mina ngicela ukukhombisa ukukhula ngivele ngi-ignore. Mina abantu baseThekwini bayalazi iqiniso, abantu baseThekwini bayalazi iqiniso. Singaba nama differences nabantu baseThekwini but bayalazi iqiniso legalelo lami emkhontweni wesizwe. Lezi zinto lezo ezikhulumayo zo Floyd, uFloyd ungifice emkhontweni ngisebenza. Mina ngekathi ikhankaselwa u2024 May uFloyd weka AFF, mina ngase ngisemkhontweni ngibhizi ngisebenza. Just that nje ukuthi mina nawe khoma mina ngiyohlezi ngikuconfronta ngikutshela nje sibanga into eyi-1 ukuthi wena wenza lento ye self importance. Yabona uclaim that self importance iyona into esibangayo le. Khoma uTikTok lento le umkhonto ngeke uvotele ku TikTok. Ngeke uvotele uTikTok umkhonto ku TikTok umkhulu. Whether lokho uyak-accepta noma awuk-accept mfethu umkhonto nje ukwi-ground, umkhonto ukwi-VD ila uvotelwa khona. La ku TikTok iplatform yokuthuka abantu njengoba ungithuka ungidelela uncomo bathandayo uthuko bathukayo, it doesn't help umkhonto wesizwe with anything. Kodwa nje engifisa ukuthi ukwazi khoma, you have said a lot of nothing. You have said a lot of nothing. And ayikho right lento umkhonto to umkhonto sizwakale sikhuluma lezi zinto lezi ko TikTok ko social media. No, ungangifaki nje. Mina I thought ukuthi sizodiscussa ngeorganization ukuthi la kunama obona khona kunama errors khona esilungisa kanjani sibonisane njengamalungu omkhonto wesizwe. But kathi sizodelelana uzothola iopportunity yokungidelela. As if mawungidelelile mhlambe khona into ezongilahlekela somehow noma mhlambe ngizolala ngadlile or khona engizoyiluza. Like mhlambe umkhonto ngizowuyeka. Understand ukuthi ukusho zonke lezi zinto ezisho kumina ubenefitad wena mina ngiluza ini. Yayibona lo nto le. So nje awukhombisa ukukhula mhlonishwe. Thina sidele into zethu mangakutshela mina ukuthi ngispende more than 2 million ngilweli mina ngikhuluma ngami asimiyeke ukhehlelezi ngoba ngikhuluma ngabantu abelaphi mina bavelela phezulu bagijima ngikhuluma ngami kuthiwe kushoda itende ngikhipha imali ngihambe ngifaka itende kuthiwe kushoda transport zingaki imoto kuthiwe ziwu10 ngikhokhele zonke lezi imoto amatekisi sigijima siya kumarali lapha kuma motorcade kuthiwe hayi kushoda isound ngikhipha isound kuthiwe kushoda imoto yokumemeza ngikhipha imoto yokumemeza kuthiwe hayi wamanzi awekho ngikhipha imali kuthiwa abantu befike begcwale ekhaya izikipa zikho ngikhipha izikipa ngangakwenzi lokho ngithunywe ngangikwenza ngothando uma ngavolunteer uma ngabe sekukhona ushintsho into esasicelile ingenzeki kufanele sikhulume. Ake sihlangane comment section bukeli sizuvula kuthini ngale ndaba. Shibirishisi yashibilika. Danko.